And then ke kukhona abantu akwangabezizwe abaphuma noIsrayeli eGibhithe. Labo bantu labo basokwa. And then ke laba babengasokiwe labo kwakungabantu bezizwe okufana nathi namhlanje. Ngiyaphinda futhi. Lapho igazi likaKristu selichithekile esiphambanweni kusuka lapho kuya phambili kuzofaka manje. Yikuphi la khona sibona abazalwane begubha iPhasika. iPhasika after uJesu eseshonile ikhona yini scripture esikhuluma ngePhasika ezukhoza has said that. Ngikwenzele example uDavid wayesemthethweni uyakuphika lokho. No, pendula ngimbuza konke nokuthi yebo ngiyaphika ngikonfirmele ukuthi uDavid wayesemthethweni. Angakubuza nje ngithi kuJohane kuphi la uJesu ekhotha khona ngendaba yesidlo senkosi. Mangabe uJesu ekhuluma ngokuthi uma nidla inyama yami niphuza igazi lami. Lapho uJesu akakhuluma ngePhasika. No, but usaid ukhuluma ngePhasika isidlo leso. Akakhuluma futhi nangesidlo lapho. Ukhuluma ngani? Ukhuluma ngaye uqobo. Luka bani? Lapha athi khona manidla isidlo nidla inyama yami. Ngifuna lapho. Wazalwane. Kuyiva.